Ngiyaphila ngijabule kakhulu ngiyathemba ukuthi sengifikile la eThekwini. Usakhuluma indaba yaseGoli wena. Sizongena manje lapho sicela usivulele isango. Sengisethe isango. Kusho ukuthi sengifikile phela la ekhaya nini? Sizongena impela nje vule esangweni. Ngaze ngajabula. Uzojabula-ke nawe ngikuphakelile nje ukudla kulo mngcwabo engiphuma kona. Ngithe nje ngeke ndodana ngiyamazi uyayifela ngo7 colors. Ayikho isalade engingakuphakelanga yona. Ngiyakwazi-ke nawe ukudla komngcwabo ngize ngathatha ngisho amakhekhe. Ukudla kwasemngcwabeni kodwa mali entshaka kwayiyeke ukuhamba ukudla emzini yabantu. Inyembezi zami phela nami ngeyiwele phansi. Uzokuthanda lokho ungemuhle umngcwabo. Ngize ngasho ngathi bayobona kahle mhla kwenzeka la emndenini wethu ngoba ngiyazi phela uyazidlalela namapholisi lapha koGoli. Ngike ngasho nakomakhelwane ngathi njengoba nincoma la shuthi niyohlanya nina mhla kwashona kwami. Hayi manje soyindaba sizoyikhuluma sengingenile epolisi. Okay ndodana-ke ngiyeza ngizovula manje. Bengikhona isurprise engikuphathele yona I'm sure ukuthi akuzuyithanda. Kodwa ukuthi umuntu usayoyidla leyo surprise esuthi kangaka. Kuleka kulisa. Hayi-ke. Alright, sure. What are the family members around? What are your neighbors going to say coming with a white person like me? No, don't worry, baby. I told you. People here are very friendly. They're going to accept you. They're going to treat you like one of their own. Oh, baby. I'm sure my mom is excited to see you. I can guess so. Uthanda lana kuDisemba mase lidilika iGoli. Ngifuna nje ukuthi angikantise. Ngiyobrosa every day. So bekubukwa mina namaplastic. Bazongazi kahle kwamasho. Man, manje igate akalivuli. Hayi phela mkhulu umuzi. And she is? This is my mom, but we're gonna make it a proper intro inside. Intro. Mntana ngaze ngajabula. Uma wafika naye kumlungu. Futhi lapha manje kunini bengiphikisa ukuthi uyasebenza eGoli beyitshela ukuthi wenza ubugebengu. Uyabona-ke nje ngifuna sihambe naye yonke imigaqo lapha ambone ukuthi udilike naye eGoli umlungu wakho unomlungu wena uyasebenza. Bangaloku ecabanga ukuthi mhlawumbe eGoli usuke uyokwenza lento zabo zokuhashahasha. Ma, ngicela wehlise umoya. Asingene ngaphakathi ngizokuchazela yonke into ngaphakathi. Hayi. Bazongithakathi eminye-ke manje. Kuyaqala phela ukuthi umuntu afike lo mlungu wakho amsebenzelayo kwamasho. Is a good afternoon for you to me. Ngitshela ethanda ukuthi ngisayonenzela into yokuphuza. Okay. Hayi usheshe ubuye ngoba phela ngisafuna ukukuchazela ngikwazise naye ukuthi ubani. Sando, something to drink? But I don't drink. Why you didn't tell her? No, baby, don't worry. I think maybe she's talking about a juice or something. Are you sure? Hayi wesisi, ngoba ngitshela kubuhlungu la. Isingisi esengisikhulumile. Isingisi uyazi mina sebengangiqasha ngisho eParliament. Futhi umanike ngicela ingane zonke iletha ama-CV. Ngikhuluma ngomuntu omhlophe ula kwami. Eqala nqa kwamasho. Ufike umlungu sengifile isingisi. Yabona nje kushuthi lonke lelisolo kuzoba esidla English breakfast ngoba phela hayi uzomela sona lesisikole. Maybe I should check on what she's doing because I don't drink. Yeah, it's fine. Feel at home, baby. You can go to the kitchen. I think that's the best way. Yeah. Where mama? Hayi ngibuza. Ungenzela ini ephuzwayo ngoba utshela ngiphuza angibulokothi nje. Ubisa mama sivi. Ususifundele nisulu. Kwenzekani futhi manje? Mama, ama-takeaway lawa wani. Unge usiphakele ngisho emapletini. Hayi kwenzekani ngiyaphupha noma ngiyahlala noma kwenzeka. Baby. Kodwa wethanda uzochaza ukuthi yini longilethele yona leyo. Baby. Aphinda athi baby. Yini mama? Hayi bo. Uyosenzela into soyiphuza. Utshela ngiphuza mama.